njena. Ma ungaqaqi. Awuna into yakwenza nje. Mina ngifuna ukusiza wena njalo. Ngizosizakala mina sithi isikhathi mina ngihleka ngigonqelelana ney'nkozo kuyona yonke into engikwazi ukuyenza uyazi ukuthi ezisebenzi wena ngisakwazi ukuthi ngenze imisebenzi yonke ekhambile futhi nginakekele noma uma akekho esimeni esiright ukuthi engakwazi ukunakekela umuntu yedwa sadinga ukuthi sisizane njengoba esizala sibo-2. Yethu uthola ama-reward. Hayi sekuyisikhathi ekhaya wena uma ukuthi uzokwazi ukuthi uyinike ukuthi uma unake mbelezele umoya mazi ehlisa umoya Phindile ehlisa umoya Ngicela ungiyeke ngisizo lalo uthi ekhaya ngethi mina ngingane esitaleke isifikile awukwazi zonke lawo mazwi ohlala kanjani mina ahlala kanjani onke lawo mazwi mina elentwana ekhule ngena-next ey ngenatwa ey ngilentwana ekhule ngena-next that's why I celebrate everything ngimi konke bekusenhliziyeni mami told me thandaza before ulala wena mfana mele ufuze ubaba mele ufunde ukuyithanda ukuyikhandla before ubazisaka if uphuma la ekhaya uyophanda kuningi okomhlaba hamba ubheka amabala aminjeni yamaphupho ami I did a lot of wrong things in the past. That's why a lot of people tryna hold me back to the past. And I'm still fighting with my mind to get it out. I owe myself na mimele mphumelelo. My new charts ISAHLUKO SEYAMI. They winning me. Hello? Wendi ukephi kanti? Ngimile phela la phezulu ngilinde wena. Phuthuma Ntombi ngilindile. Ngifuna seyitolo shesha sami. Alright ngizobona ngawe ngimile la. Okay, bye. Alright. Hayibo, Neli Sanjo. Uyaphila nje? Alright mfethu, ngiyaphila right. Ngikwenza umhlangano right kodwa. Kwenze njani? Khona nje into yenzekile. Angisakwazi right. Ngiyaphila kamuhle ngisakubona nje ndawo. Akubuhlelo kwangifakela. Asathi ngiyangala futhi ngiyaphuthuma. Njengoba ngikhona la. Alright, ngifona mase kuya ekhaya. Okay, bye man. Alright. Aphuthuma khona. Sekwenze njani? Hawu, asambeni-ke isey'tolo. Sengikhona nje. Phindile kodwa yini le ngizwayo? Uzweni. Yazi ngithola i-call kusisi wakho omncane ungitshela ukuthi wena ufuna ukuyibulala kuyo yonke into ongayenza ungaze ufuna ukuyibulala mngani wami indaba. Ngana impilo njengoba uyibona nje. Ngingahleka nawe ngibe right kodwa kahle ngikho right. Awukho right kwenzakalani? Indaba yende. Ungangitshela ukuthi le ndaba yama wakho ngoba lento kade sayikhuluma uyazi nawe ungakutshela ngayo ngathi ungayifaki nje engqondweni. Vele abazali bahlezi benama favorites abo wena ikuphi ongasakwazi lapha? Neli, angithi uyayazi inkinga yami. Inkinga yami ukuthi Neli uyebo uyakhuluma ukuthi ena ngingayinaka. Inkinga yenzeka kimi zonke izinsuku lento. Njalo yimina otrithwa as if angisiyena ilunga ngilona ilunga lomndeni la ekhaya. Yazi kubuhlungu kanjani uma wakho ethande omunye umuntu ayithanda ingane yakini ayithande ubone ukuthi uyayithanda ngempela kodwa wona kubukiswa kwalwabishi nje. Kodwa kungani nami ngayikhuluma nawe lento le. Ngathini mina kwena ngathi ungayinaki lento enjena ziyenzeka vele imndeni. Kahle kahle imndeni yona engasifuni wena ukwazi lokho. Ngihlale kanjani mina ngingafuni mfethu. Yazi usikumnandi mangabe nginani lapha siyigroovela kumnandi lapho. Kodwa nje mase ngifika la ekhaya vedana ngazi kube njani. Manje akuyona ke impilo leyo ngoba futhi siyazi sonke ukuthi angivedananga nje ngangeniswa ukuthini ngangeniswa izo izinto ukuthi ngifuna ukuthobisa ubuhlungu engibuzwayo. Manje wena kuyo yonke lento eyenzakalayo eyomndeni neyani isolution nje obenayo ukuthi uyibulale. Ngizokwenzani Neli ngoba phela ngiphuzile. Ukuphuza kusiza leso sikhashana esincane akusizi ngalutho uyaphuza udakwe leso sikhashana ukhohle ekugcineni kodwa uzofica ekhaya kuyilento le oshiye kuyiyona akusizi ngalutho ukuphuza so nje ukubulala lento esibese emqondweni wami futhi ukube nje akangenanga enhle ngabe ngiyiphumulele ngokuthula ngaba ngihloshwa yilutho. Asibonge ukuthi enhle ungene ngesikhathi. Kahle mina ngicabanga ukuthi ukuyibulala bekuyiyona into ebezosiza kulento yonke. Mina angisafuna ukuphila Neli. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi wazi usuzonto uma wakho umuntu emelabe uyakusupporta ngayo yonke into kumele abe uyakuthanda ukuthi anazi bafethu anazi
nikhule kahle mhlambe nami kini mina anginaba ngancobe mhlambe khona ubaba kube khona ubaba mhlambe bengaba intombazane kababa nami akho baba uma bese kuba uenhle kube yimina bese bobabili bayathandana mina njalo kumele ngihlezi ngibabukela kodwa nawe kumele ukwenze kumele kube ukuthi uyazama ngayo yonke indlela kodwa hayi ukuthi uzama ukuyibulala mngana makusiyona isolution izame awukwazi ukuthi ucela umuntu noma uforce umuntu ukuthi akuthande uma engakuthanda umuntu akakuthandi kubhlungu kakhulu uma kuyigazi lakho elingakuthandi uzoncika kanjani angithi ngakutshela ngathi uma ngabe kufika lezo ikhathi ungehla uze nami lapho uze lapha endlini uyazi ngasehleli kukhona abangani bethu sidlalela right kumnandi siyiphuzela manje wena yini bithi kuhlula ukuthi uwehleke uma ubona kahle ukuthi kahle seziyakuma manje izinto awusakwazi ukuqhubeka mina ngingakusho ukuthi ngikhathele kuphila ngiyakucela Nkosi yami ungayenzi leyo nto leyo ngingayini nje Nkosi yami lelinye ithuba ngalisebenzisa Ngitshela wena bomfethu ngoba uyithobe ngizangisho bathi kwadlisenzwana. Beyichosha ngeke Mina lapho ngisondela ngisaduzana ngibuye yonke into. Kumnandi. Asambeni shiya phansi le bama Q-tax ngithe siyahamba ngisho ukuthi angikho emodini yokuhamba yazi ukuthi ngathi besisilebe ngizama lesi hayibo sengithi ngikubone konke ufunani futhi wena lana ngifunani mafunwani mala ngizobona umngane wami ufunani kwami angithi mina nginomngane ecishe wayilala ngenxa yakho kwami wena ufunani ngempela kuphindile kanti ngakutshela ngathi angidingi kwami mina phela manje ngayindaba nophindile hayi kumele ngitshele namhlanje ngiyabona ukuthi akekho umuntu owazi ngitshela hayi ufunani la kwami upini uzufika lapho ufuna ukupina mina kumele ngitshele namhlanje wena manje indlela ophatha ngayo ingane ayikho right ukuthi ayingane iphumela iqedwe imetric Inothando mfethu ngiyakutshela ibingemnandi kanje eplaza labhuda ngathi wenza njani thuhlela mfethu ngathi angazi ukuqhuba imusic eminingi nje phakathi ngesikhathi sodwa mfethu indaba manje hayi Ngajabula ukunibona. Ngiyaphila. Siyaphila mfethu apho ngichaza umculo wakho indlela wenza ngayo mfethu. Hayi mfethu abangena umuntu okhonza izinto kodwa umculo wakho. Senzwane Mnandi kusuku lanamhlanje. umculo wami uzwephi umculo Hey wakho? mfethu ngikubonile uperforma mfethu. Wabela uthando. Weekend kanzima kabi. Nami ngithusile kodwa yini kufanele vele nenze ibhizi engaka manje. Sijabule. Senzwane hayi. Ngena la. Hayi kodwa ngiyajabula sijabula unibone. Hayi. Ngikuphi nikhona vele la around here? Bengazi umculo wenze njena mfethu. Ukuthi phela ngiyizamela yabona bengazi lo mculo lona ungangithatha ungibekele ibize uma sinijabulela kangawe izolo nto. Hayi umnandi umculo wakho ngihamba manje. Yo hayi ngeke uma wakho uzongihlanyisa uyathanda ukukhuluma nawe ushilo ngathi hamba hayibo nganami wena uphilela impilo kanjena kanti ngane ngicabanga sini ngihlezi njalo ngidakiwe njalo hayi uboma wakho umdala kodwa manje kumele sathi inhlonipho siyinyathele phansi simtshele ukuthi yena unjani nje mina angisekho nje ukukhuluma angifune ukukhuluma ingakho ngisi hamba Neli ngoba wazi uma uya njengoba yaphuma nje into nje mngani wami angeke mina ngize ngimele angeke futhi ngize ngithule uma wakho kumele angazi kahle angeke mngani wami wewe ngeke ngeke kushintshe lutho uma akangithandi uzoshintsha ngizothi ngithi hayi ma ukade ma yini ngifuna ukuzalana kwami nalihamba wena ngawufunda ukuthi bazana unyama ngaphathi yami wena mina ngifuna ngijayela mama ngibona wakho ngizophumela ngomnyama ngibona wakho ngizolibala sihambe ngizomela ngazini wakho ngizophumela ngomnyama wakho ngizigala ngibona sikuthi wasala ngaphambi imali Phindile mntanami njengomelana nje umakhelwane umabhengu uzosicinga wezokunophilizisana kuphakama imimoya ekuseni.
ngase ke nami ngiyamlandisa ukwenzekeni kahle kahle naye besafisa ukukhuluma nawe njengomzali ngoba phela mhlabe mina ngizwakala mangikhuluma nawe mayelana lesi simo lesisikhona enhle engikutshela sona ngaso hlokana nabangani ababi mntanami ngoba kahle kahle abazali ngekuyikhethele bona kodwa ungakwazi ukuyikhethela abangani ngithi nje ndla yakubonisa njengomama ngoba mina ayinkosi sami sengigadliza phuka mabhengu nangu Phindile uphindile ngani yami kwenze njani uthanda ukhetha abangani abarongo kanje mntanami Mhlawumbe manje indlela engiphathwe ngayo la ekhaya nje singize ngibheka abangani abarongo kanjani ngane ngoba phela uma wakho ngiye ngimbone ukwenzela yonke into la ekhaya yini inkinga yakho kanti lutho maya manje banixoxile wakubiza wakulethela uzokhuluma nami ngaba mhlawumbe nani noma namixoxa uthi ungenzela yonke into uma kangazi ukuthi ngiyini uma wazi enhle intando wazi kama so mina nje ngiyinto engekho hayi kanjani bese ngibona ukuthi ngisemeselo thuba ngoidlalela nabangani bamike size nje into esizenzayo ngizizwa ngisekhaya mangihleli nabo ngoba la ekhaya nje ngizingathaki nandawo kodwa irongo lonto ngani yami ngoba ngoku labangani bakho barongo bazokufaka endleleni erongo ufuna wena ngabe uye esikoleni uyafunda ubonele nabo enhle abodade wenu enhle ukuthi uyafunda uyazama ya ma uyazama ngempilo yakho usizo uma wamsiza kusukela ekuqaleni mina uma ngize ngiyekalanga yakho uma ubengazi nokuthi kumele ngiyesikoleni kumele ngithole imali lapha uma ngiyesikoleni noma kumele ngithole ama textbook manje esikoleni mangiyolokhuza mangifunda abengakwazi uma konke lokho ashaya engathi akuboni kuthe mase seku enhle besefunda uma ubesazambuza ngisho ukumbuza ukuthi kuhambe kanjani awudinga imali awudinga isikhaftini into angayenzanga ngimina yezwa njalo into angayenzanga ngimina wena mabhengu uyayikholwa Neliswe ngoba hey maki wena nje uyangazi ngana ungazi kudala uyayikholwa into eshophindile inkingi leyo ma ukuthi ngisuke ngingekho manixoxa bese zenza abe muhle mhlambe yabo ngendlela ukuthi kube ngathi mina umuntu ohluphayo ngavele ngayisukela nje ngayophuza ngangengize ngisuke ngilahle kusasa lami mina kube bengiphatheke kahle ngize ngiqala ngiyophuza ngenxa ye stress ebengisithola la ekhaya ngizizwe ngathi ngumuntu oseceleni ngizizwe ngathi njani ngilutho hayi ngani yami ngibona lo ngaphela uma wakho nanku ube nesilonda la limele ingalo kodwa wena bongabonakali nje ubonakala ematshwaleni nazo ukubheka maya ngiyathanda lapho uma uthatha ukubheka uyakhumbula ukuthi bengasekho vele ngingakenzeki lutho bese ngidlalila kancane uenhle wangilanda kancane hayi ukuthi bengisematshwaleni bengikancane uenhle nje ngilanda kangancane ngoba uma vele wayekhombisile ukuthi akangifuni la ekhaya hayi uyazi mabhengu mayenziwa uyakufihlela nje ukuthi akangithandi uthanda uenhle uyazi mabhengu wakhona uthazayela lapha ezangoma nje la ngazi umuntu usesangomeni lo ngani isangoma yini makhe ngisho wemphezulu nje akekho grooving kanti akusi grooving ngangilangizwa khona ngathi umuntu ngangilapho ethwaseni ngoba uma akanalo iqiniso ngoba uma uneqiniso bizohamba kahle yonke lento le akekho ma nawe ngangifakazela makazola akekho mama ethwaseni ngisho ngathiwa ingane le uyayibona ukuthi right leni uyayibona ukuthi kanjani akukuhle ukuthi ukhethe ingane because lokho kuzodala ukuthi ingane ingazwani bese kwenze ukuthi enye ingane ibone ngathi isilima njengami ngizizwa kodwa ngani yamhlonipha umzali ngani yamumzali uyahlonipha ukuze insuku zakho zande uyahlonipha umzali ngani yami noba ngabe kunjani I won't stop till I hear him say kodwa Thomas usungazi ungibize ngibe ngitshele kahle ukuthi ayametha ama-ice ezansi lalela bengifuna ukuthi uzohlala nami angithi uthe wena awufuni ngibe ne-stress mina ngithe nje ngifuna khona ukuthi uhlale nami-ke mngani wami chomza wami engimthandayo siyabona nje siyiphuzele siyibhengele yonke lento le uphi lo satha noma wakho uphi awungiyeke ngaloyo yabona-ke wenza imanga namhlanje wenzani loyo uhambile cabanga ungambizela umakazola umakhelwane uthi mina ngiyahlupha ngingane ehluphayo akanginike iyalo ubungatshela ubuwazi nje mhlawumbe ngemshadweni noma umakazola uyi-therapist yini yena suka mana ngiyazi ayingisiza hayi mana sivele siphuza utshwala yabona iy'nkinga zodwa nje la ekhaya engathi umuntu angaphuza mana siqede naleli bhodlela ngiyawu ngoke ngibone hayi ngoke ngibone Hayi
Ndoda lona. Manje uma uzondoda Akaza wena umuzondoda lona. Wena manje sikuphi ebusheni bakho? Sikuphi ebusheni bakho? Uyisikhubeliso mama. Phindile yini wafunani lo muntu osifazane lona? Umngane wakho. Wena. Ngibona nabantu nje abayiney'ngane ey'mithi la 15 weeks yabona nje. Ngana ufunda incwadi ekuvilapha. Hayi mina nje futhi ngikhathele ngiqinile nje ayibo. Hayi bethu ngaqala. Mampethu ngicela ungicheckela lento ku-Google law of delete bani. Ungicheckela ngana. Bafethu danko kakhulu ngumsenzwana ngithi big shout out ninonke bafethu. Yabo for support bafethu ngiyanibona lapho ngiyakubona shout out bafethu. Yabo bafethu keep on supporting us and nge-weekend yaphuma isingilentsha bafethu yabo. So nibe ready bafethu nibeke idatha yabo sesiphuma-ke mina ngizoyidlulisela ngala kuhlela bafethu yabo ighost yamaghost ihlela toka abathathe bafethu. Hey usengakhuluma nabo sho bayakubuka dog esho yibo bonke labantu abangaka 10,000 uyakubuka kuyimanje yabo angumfo kahlela ngithi awusanibonani awusesiyaphuma manje angifuni ukuntshena ngesingile lena ke sibhizi ngayo kodwa kuyaphuma siyabonga kakhulu ngesupport esinikeze yona mina bengiyiqalela kwakucula kodwa hayi isupport enimukele ngayo ngiyabonga manje ngifuna information ethe xaxa ncalela incwadi ngiyangibhora yabo awuwendi ona ukahle kancane ngane lento Jew Friday hayi kahle kancane sokulesibonto ntambama hayi ngane ngicela ukuthi lokho nje lento ugcina uzoyenza alright usicheck-in awusheshisele yo mngani guess what yini kusayilo guess what yini mngani wenzalani cela ngibona ba ubona ba kwi live njengamanje ubona ba hayibo mngani tshela mngani hayibo mngani awuyena ngempela uyena mngani kodwa yazini asithi ukhohlwa kancane ezincwadi yabo wena manje futhi ususho nje mngani wami yabo ngeweekend ngiyabona ngathi phela bazoyikhipha le ngoma mngani ngifuna ukuthi bayikhipha nje mngani ngikhona yabo kodwa bona benza ngani vele ngaphela ngayi ukuthi baqedile esikoleni hayi mngani ungabisakunaka hayi no kodwa nawe kumele ufunde kodwa awukahle Friday mngani awukahle mfethu uyacabanga nje ukuthi usebekumejorishile lapha uphisa imfana uhlelo lapha eceleni music wakhe yabona mngani Blazile yaphuma ngemgqibelo iyaphuma mngani umgqibelo bazobe iperforma nje einsukwini ngikuzwa kahle mfethu kodwa ngiyakubona lokho yazi lokhu ngimangazile emsinzwana ekuseni ngimangazile sithi siyaxoxa ngithi ngiyabona cishe ngabaleka lapha ngihlambe vele lethi namantombazana kuthiwa atshene emakhaya ukuthi namantombazana abambe inkunzi abambe inkunzi emsinzwana manje ngithi hey nazi ingane vele cishe ngabaleka yebo leyathule hayi mina nje uselezana ngana ngifuna uqamba ngayo uma ngibona kwenzeka ngithi hayibo kwenzakalani yabo kodwa phezulu zigcwele sithema sisuka lapha namsenzwana ngabuka ukuthi kunabafazi abahle kanje eThekwini uma kasabelo phezulu leyo ngekayizwa uyakhumbula ukhala ukuthi uma kasabelo ngekayibume yamaclub yabona ngathi ahlangana amaclub uzwa leyo ukuthi ngoma abafazi baseThekwini yo jab yabo lo muntu uyathula kodwa mase vukile ayiye ngitshela
Hey, sesixabane ngivuka ngibuka kanje bese ngithi ngizofala. Ayilele Ungibuka kanje ngithi angizofala. Manje la muntu ulungile inhliziyo yakhe ngisaba ngiqamba nayo. inkinga umuntu kanjalo. Manje mangasezwe umsinzwane ezwe ukuthi ngcuma abafazi akuphelile ngami. Aka-relax ama-friends abalandeli bafuna amasephi. Lapho seyibonile iy'thombe bapostile phela abantu. Yabona-ke Msenzwane, lento bengisho angifuni ukushutha Msenzwane, yabona. Uyazi ukuthi ujola ne-celebrity. Le ntombazane pho, intombazane iyangibamba ngisaba intombazane ivele ifuna ukushutha nami kanje, uzobe ngiyathandana la ntombazane. Khululeka uzogcwala uzobona mfethu ukuthi yazini njengamanje kubhebe mfethu abantu bayamsapotha mfethu yabo. Kwayena mfethu izinto yaqhakaza mfethu kodwa hlela mfethu. Yabo mfethu yabo noshuni wakho. Yeke ushuni Msenzwane, yabona lezi thombe manje izovela iposte phela lengane lena kuvele kufike nasemakhaya ibone le. Sho mfethu phela isho celebrity mfethu ngani izophosta na kanjani. Mhlawumbe kupostiwe kuyima. Yibo mfethu. Yazi usakhuluma ngokupost yalo muntu showcase upostile yabo nje manje kade se-live. Phela yabona umuntu indlela enze ngayo. Uyifan yokuqina. Kwenzeni manje? Showcase ube khona live. Ngane uyibonele la comment leya. Lo ubani ebhathi uba usuper girl bani. Ya. Labagama nje lawo. Showcase mfethu. Awu Dongoma kasabela. Khululeka. Uchithekile umuzwane. Izophosta ngosami le nto mangishilo Msenzwane ngitshela ukuthi asingavumi le nto Msenzwane. We-celebrate wena mfethu. Njengamanje yazi ngiyabuka la mfethu ungayenzi lonto yabo. Mfethu nathi umbeke esitoreni mfethu ukuthi yazi njengamanje isifani mfethu esishawayo. Abantu bayasupporta and bayathanda mfethu. Uhlelo ushuni wakhe afike ngawo mfethu abantu uyabagculisa yabo. Kodwa shuni uyakhumbula khona le ngoma le ethi angazi makasabeli. Kodwa shuni lo shuni lona uzongichithela umuzi wami yabona uma sekuthiwa kuyafika ngempela kumakasabela ngosami. Khululeka nje. Uzongala yabona ukesha ethi yabona baba kasabela uma ngase ngiyathandaza uma sesho ngiyathandaza uma ngase kuthiwa khona uwrong wenza. Yes. Awuzongala into ungastress awuzongala kumele ukuthi uyabona ngoba le okumele iphume Saturday. Awuzongala Kumele ukuthi mfethu umchazele mfethu yabona ngenxa amantombazane aseThekwini. Awuzongala celebrate ispan mfethu kumele understand yabo. Uyangala. Hey, ngilentwana cooling in the next. That's why I celebrate everything. Give me gonga back senhliziyo. Mami told me thandaza before ulala. Wena mfana malufusu baba, malufunda ukuyithanda, ukuyikanda. Before bazisaka, iphuma la ekhaya, kuyophanda kuningi okomhlaba. Hamba ubheka amabala, I'm in journey yamaphupho ami. I did a lot of wrong things in the past, that's why a lot of people tryna hold me back to the past.